Lana ke asicabanga ukuthi sizoyithola kanjani islope se tangent line se curve ku x equals a. Ngidwebe kabili ke la kukhona sizoyidingida kahle udaba lale curve sibone siphuma nani. Nanti point lethu lokuqala u-a yabona sithe lana a, f of a. Igraph yethu igama layo y equals f of x siyakwazi lokho manje. Nanti elinye point lethu u-x, f of x. Lana ke u-x plus h i-point lethu. Lana u-x plus h, fx plus h. Nanka-ke ama-point ethu amathathu. Sobona ukuthi islope sale tangent line sizosithola kanjani. I-tangent line phela ilo mugqa lo ubomvu engudwebe la. Sifuna ke islope sawo. So si y2 minus y1 over x2 minus x1 noma change in y over change in x. Lokho ke u-f of x plus h minus f of x over x plus h minus x. Bakhansela no x yabo. Sisale no h lapha enzansi. No f of x plus h minus f of x over h. Limit ke lokho uma u-h u-approacha u-0 ncasi. Yabona u-x u-h njalo u-h uma u-approacha u-0 ukuthi muloku usondela sizogcina sisali no-x la ku-x plus h. U-f prime x ke wona sizothi ke kuona le equation lesi sitholile la u-f of h plus x minus f of x over h sizoyiguqula kancane ukuze sithole f prime x. Sizothi ke f prime a yabo, f prime a equals i-limit uma u-h u-approacha u-0 ka f of plus h minus f of minus f of something uzobona ukuthi ngizofaka la over h bese ke la ngishiye khona ikhala kumele ila kumele ngifake khona u-a bami. Uyabona ukuthi kuyafana nasiqaleni lapha phezulu i-limit ka f prime x ukuthi nje manje sesenza i-limit ka f prime a hayi ka f prime x yabo. Ungafaka noma yini ke la ku f prime a ungathi f prime wama-apula u-f prime b, f prime z noma yipi leso yifunayo. Lana ke ku-graph yethu nanku x wethu siwuplotha. Lana u-x, f of x. La u-a, f of a. Nanti i-second line yethu. F of x. Minus f of a. Change in y lawyer. Over x minus a. X minus a. Yabo. I'm going to change in y over change in x with way with tangent line yethu lesifuna islope sayo. Yabona ukuthi x yangokuya usondelo a ukuthi azokwehla ama-values awo. Nansi tangent line esebenza le bovu tangent line le sibesebenza ngayo. I-limits uma u-x u-approacha u-a uma u-x u-approacha u-a la. Yabona ukuthi kuyafana naloku la eceleni ukuthi nje ama-values ethu phela asisebenzisa ngafana nse ngakho phela ngeke afaneke nama-values kodwa indlela noma indlela okuset out ngayo kuzofana. Lana yabona siphuma no f of x minus f of a over x minus a. Lana siphuma no f of a plus h minus f of a over h. Kodwa i-method esiyisebenzisile u-change in y over change in x uyafana ukuthola islope se-tangent line yethu lesi sesiyitholile ke.